Bonani ukhathini onibingelelayo. Lento yokuthi umuntu uzolinda ugobela wakhe azalale bese yangifonela ebusuku engibuza izinto ekabozibuza kugobela wakhe. Ayikho right ukuthi mina ngizongalali ngifonele umuntu odwa unogobela wakhe owagobela wakhe. Izwakala kanjani le nto ukuthi mina ngizoba busy ngedatha lami ngiphendule izinto engabe wena uzibuza kugobela wakho. Mina ngingalali ngifonelwe uwe ungibuza izinto abuzibuza kugobela wakho. Akakwazi umuntu oyedwa ulashwa inyanga ezimbili. If khona oyibonayo ukuthi ayikhambeli kahle shiya. Angigqugquzeli ukuthi abantu encourage ukuthi abantu bashiye inyanga zabo, kodwa ngiyakudiscourage ukuthi umuntu angifonele angibuza izinto abuzibuza kugobela wakhe. Ngiyakudiscourage ukuthi mina uzongalicabangela idatha lami ukuthi ngaso sonke isikhathi uzosondelwa uwena ama-voice note, uwena ama-message ngaso sonke isikhathi ulinde ukuthi ngizowaphendula. Uzoze ungikhumbuze ungisendela ama-paragraph amaningi kodwa yethu uyalashwa la ukhona. Ubani kanti wamkhokhela? Ubani wamnikeza inkomo wakhokha kuyena? Mina noma ugobela wakho. Asicabangelaneni, ngiyacela ukuthi sicabangelane. Uma uyi-none of my business, please remain none of my business. Ungangifuni mina ukuthi ngiloke ngiphendula imibuzo engasiyami. Ungangifuni mina ukuthi ngibe nesikhathi sakho. Angisho lo ngoba ngedelela, kodwa yimina engibona ukuthi ngedelela ukuthi ngizoba nesikhathi sakho mina. Yet wena unogobela wakho ukhokha kuyena. Kodwa yimina efanele ahlupheke ngawe. Uma uzazi nomuntu okwelaphayo, ngicela ukuthi ustikhe kuyena, izinto zakho ozibuzayo uzibuze kuyena. Uma unganelisekile ngaye usungahamba uyofuna abanye ogobe. Njengoba ngifakile ama-video laphana, i-video futhi uma ichaza yonke into, asikho isidingo sokuthi ungibuze into esiyichazile i-video. Asikho isidingo sokuthi wena uzufuna uyiqala phansi uyibeke kabusha into noma indaba ekubeni vele i-video yami ishilo. Noma ngabe kuthiwa ayisho ngongqongqongo, but makuyinto esimila kuthu yona imatanise nawe uzibonela ukuthi okay ikhuluma nami le video, ebese ke uma ukhuluma nami ukhulume nami sowazi ukuthi uzothini kumina, uzofunani kumina. Singaloke siba nosawubona abathathu esikhathini esingange-second, sinosawubona abathathu njani ebaba umakhathini. Nakhona lapha ngena nomakhathini ngukhathini, omunye athi mkhathini. Nakhona futhi lapha ngena umkhathini, ugogo wami wakamkhathini, okhoza omkhathini. Mina ngukhathini, asihlobananga, asisondelene futhi, excuse me, asisondelene nakancane. Ngiyacela ukuthi umuntu mase eyibonile into i-video angafuni ukuthi aloke ezenza special ukuthi fanele ngimchazele yena yedwa eceleni ebese eyibonile. Umuntu usuyibonile into, hlala phezulu kodaba ukuthi khathini ngicela ungisize ngaloko ngizwile ukhuluma ngakho. Noma yiphi inyanga ofika kuyona uma uyibona ukuthi iyayazi into ekhuluma ngayo uzwile. Umuntu usuqala phansi lokhu uchaze yakho uyibeka as if ihlukile ibifana. Seek help kunokuthi uhambe uchaza. Lento ade ngisho abantu baloke behambe bechaza amaphupho abo. Angiwadingi vele mina lawa wakho ngingakakwelaphi. Ngizodinga lawa mina sengiqalile ukwelapha bese kuyona engiwadingayo ke. Angazi noma ngiyezwakala yini noma ulwandle nomsindo, kodwa ngiyacabanga ukuthi inkulumo yami yezwakala. Iyona engifuna ifike enhlizweni nasendlebeni zenu. Ngoba manje iyangihlupha lento. Umuntu aqale phansi bese ngichaze kahle kangaka, aqala phansi ayibuze. Umuntu athi ezazi akalashwa yimina ngibuze ngimsize kanjani mina, ngoba mhlambe ngenze ukuthi omunye ungibukele phansi mina wahamba waya kwenye inyanga mase sekuyona leyo nyanga usaqala phansi abuza kumina. Ubuzani kumina ngoba phela kushuthi ukhethe the best wagobela. Sticka kuyena kuze ube uthi usuku lokugcina lokuthi mawubona uhlulekile thola omunye ke, hayi ukuthi mina ngikwelaphe ukagobela wakho ngamahala futhi nakhona. And enye into ke ngichazile, ngiyacela ukuthi umuntu mase sebona ukuthi okay lento engiyishoyo eziyimpawu zikhona kuyena, angaloke ngidansise ethene utholakala nini. Angitholakali, ngiyangezwa uyangibhuka ukuze ungithole. Ngiyokubona manje akubona ekhaya la. Ulwandle leli anginaso isigodlo olwandle mina. Ulwandle la kubona ekhaya la. Amabhilidi lawa semva kwami. Angihlali lapha ema-building. Ngichaza ukuthi ngike kuhambeni njengoba ngilana ngizosebenza. Okwakho wena ukuthi ngifonele ungibuze uthene
imuphi u-date available ukuthi ngingawubhukha ukuze ukwazi ukuzongisiza, not ukuthi ungibuze uthene ukhona ekhaya ngingeza lapho ngizohlola. Uhlolelani-ke siqale lapho ngoba ngakutshela ukuthi umuntu onenzuzo akahloleleki, uhlolelani. Vele-ke nginayo mina ya ngiyakusensa, not ukuthi ngiyakuhlola, ngiyakusensa. Kuhle ukuthi uma ukuthi usuyizibonile ukuthi unazo iy'mpawu ungafosi uzeke uthi akhe asilaphane-ke manje. Uma ungenazo musa ukufosa lokuthi ufuna ukuthi ngikuhlolele ufosa. Ngeke uze ungibhukhele ukuthi uzohlola ngo-150, ngeke. Ngeke ungibhukhele sizoxoxa. Ngibhukha umuntu ofuna ngihambe ngiyomsiza. Laba abasadlala abandla ngiyacela ukuthi beka phansi ifoni yakho, ungayithathi inamba ngoba uyadlala. Ngidinga umuntu oserious usize ufuna ukuzolashwa use-ready. Uma uthi u-ready awusho ngomlomo uthi u-ready, bahleze besho hhayi ngi-ready. Cha, awukho ready, bhukha. Ileyo booking fee yakho imayinazwa kule mali osuke ubizwe yona, ubhukhe ube nosuku lwakho lo uzolashwa ngalo. Hhayi ukuthi mina ungibuze ngikhona yini ekhaya ngoba ngeke ngihlale ekhaya ngihlalele ukuthi uzofika sizoxoxa. Ngiyacela ukuthi futhi-ke ngiphinde le nto umuntu uma enogobela wakhe akangangihluphi.